Senigcwele indlu sesihamba. Niqhamukaphi? Ngempela. Niqhamukaphi sekuhanjwa? Omafika izulu laba. Makhelwane moqala ukufika namhlanje ephuthelwe wena. Bese uyaphendula mthetho awukho serious yazi wena. Sakwenzeka izinto ezingaka wena uma ufika manje. Uqhamukaphi? uNkulunkulu wakwabuza uSathane lo mbuzo lithi iBhayibheli encwadini kaJobe chapter number 1 wakwangena uSathane namadodana kaNkulunkulu ezweni wabuza uNkulunkulu uqhamukaphi weSathane? Kodwa uSathane ngiqhamuka ezulazuleni. Ngayitholi senibuza umbuzo wabuza uSathane ukuthi niqhamukaphi? Makuthiwa imvuselele endaweni niphuma nishiye yonke into nize enkonzweni. Glory to Jesus Christ. Amen. So ngipho amen nje sengihamba nginamanga ngizohamba ukhona lo amen. Ngishiya nawo. Siyabingelela ubaba inhloko zamakhaya sibingelela umama bathi imbokodo ngazisho ukuthi into embokodo iqhamukela. Sibingelele insizwa ezingakathathi. Eyisadlela esibayeni. Sibingelele intombi ezingakathathwa ezisalindile ukushela. Abantu besifazane baphila emseni wabantu besilisa. Balindile khona nje olindile. Nami ngiyafisa ukushada kodwa akekho okhulumayo. Baphila kuphi bazalwane? Baphila emseni. Anibenzela umusa bokade balinda. Bayaguga. Bayashwabana. Ahlengesihle madoda. Sebeyipende bayipenda baze bafanga neenkophe zamanga. Anibaboni. Awu baphela umusa nesihe nothando sanibonana ebusuku. Ngaze nganithanda sengihamba. Babaza befundisa bathi hayi ngiyabona ngoba senithanda kanje angisahamba. Mina ngihamba impela uthando lakho usala nalo. Yolisenda ngebluetooth uthando lwakho lona. Masihamba siyahamba masilindile komunye umhlaba. Egameni likaJesu Kristu inkosi siyajabula ukuba kanye nani tshela makhelwane wenze kahle wafika. Tshela makhelwane usendaweni right. Ingelo sengisebenza ngayo inamandla. Yabo ngeke ngithi ngifuna ukubingelela ngiyizwe ukuthi ngifuna ukusebenza manje. Ngifuna ukusebenza manje ke. Ngoba khona abaqala ukufika. Awuthi ngibingelele Nkosi yami abancane nabadala. Ubuholi bomphakathi, amakhansela, ondaba ezitha izinduna. Nawo wonke umuntu omuholi emphakathini egameni kaJesu Kristu siyabingelela. Sihloniphekile kakhulu ukuthi sithole isimemo sokufinyelela kule ndawo. Amen. Nijabulile nibusisekile ngemvuselelo. Imvuselelo nje inento yayo. Ongeke uzoyithola esontweni. Esontweni most of the time noma ke sometimes ngenxa yokuthi manje esontweni kunomthetho yabo. Kunomthetho right sekufuna ngabe sekuyisikhathi sani manje sekufuna ngabe sekuyisikhathi sani manje sekufuna ngabe sekuyini manje. Emvuselelo nje kunalo moya okungalawuleki kwezinto so you get to fit. Enkonzeni ukuthi uyathanda ukuthi haleluya amen amen. Seku right asihlale phansi nivale ngisho nithandaza ungazi ukuthi sakujaha kwethu ngale formality engaka icisha ngisho uNkulunkulu. So imvuselelo inalento yayo yokuqhumisa izinto ezivalekileyo. Ngithi iBhayibheli ngolunye usuku lePentecost babehleli endlini ekamereni eliphezulu ithi kwathi kwabonakala kwehla izilimi zomlilo sihlala komunye nomunye. Ithi iBhayibheli kwazwakala umdumo omkhulu uthe kusuka kwazwakala sebekhuluma into engazwakali. Mase kufika isikhathi semvuselelo niphuma ngisho kuma norms noma kuyizinto zenjwayelo. Imvuselelo njalo mayifika nezinto ezintsha.
Hallelujah. Hallelujah. Mase niqonda kahle ukuthi imvuselelo yini. Ophila abantu ukuhlatshelelwa nje ngabekwa ngamuntu isandla. Mawusale ngizobeka izandla ophila abantu ukuhlatshelelwa nje. Awu thina sazalwe Faith Mission madoda. Hayi leya manje eshaya ama-keyboard eshaya isigubhu. Hayi maxa ngithi nje. Faith Mission eshaya isigubhu. Kuhlatshelelwe eklolidi imoni lize lihambe. Hayi othomoyi. Kuhlatshelelwa. Kuhlatshelelwa. Kwenziwa kanjani? Kuhlatshelelwa. Niyaphila madoda. Ngigcinaza lokuqala ukufika namhlanje ukusexoxeliwe indaba ukuthi kufika umpostoli lapha kufika umfundisi wenza 1 no 2 no 3 manje ngiyambona ukuthi ulokhu elindile yikho ngilokhu ngizima niyaphila kodwa kodwa ufale ethi konzeni ngaphakathi uyasho ukuthi yabo according to lezi zinto abangaxoxa seziqala ukuthi uyaphila na kodwa kufika ngokugcina enkundleni. Hallelujah. Ingayixwayeki imvula ngisebenza ngayo. Lasiqhamuka khona imvula ngisebenza ngayo nje. Nezulu akusiyo into yabathakathi. Sebenza ngayo. Mangithi twe ithi twe, mangithi nya ithi nya, mangithi twe ithi twe, mangithi nya ithi nya. Ake ngishumayele ke namhlanje la ngosuku lokugcina lale weekend enhle kangaka. Nijabulela imvuselelo kodwa ngempela. Khona nje uzothiwa hey uyaprofeta. Sawubona uyaphila? Siyaphila. Bayaphila ekhaya. Baphila. Ngiyaqela ufike lana egcineni konke. So ufika usunama expectation amangaka. Ufika kamuva. Asifundeni iBhayibheli lethu. Izenzo chapter number 2. Izenzo chapter number 2 verse 42. And they continued steadfastly in the apostles' teachings and fellowship and in the breaking of bread and prayers. Fear came upon every soul. Many wonders, signs were done through the apostles. And all those that believed were together and had all things in common. 42 to 44. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Kepha kwaba yilona lowo muntu wehlelwa ngokwesaba, wenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babendawonye bahlanganyela izinto zonke. Right, ngiyafisa ke sesolifunda kwesibili ke manje silifunda step by step. Let's go. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Abazalwane labo okukhulunywa ngabo benza kanjani? Baqinisela njalo. Baqinisela kwini? Esifundisweni Number 1, baqinisela kwini? Esifundisweni sabapostoli. Nasekuhlanganeni. Baqinisela nakuphi? Nasekuhlanganyeleni. Nasekuhlephuleni isinkwa. Nasekuhlephuleni isinkwa. Nasemikhulekweni. Kepha kwaba yilona lowo muntu wehlelwa ngokwesaba. Yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba. Ngizoke ngikhuluma legama lokwesaba namhlanje. Yilowo nalowo wehlelwa ngokwesaba. Yes. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Kwenziwa ngabapostoli, hayi kwenza abapostoli. Kwenziwa ngabapostoli. Khona umqondo ocashile lapho ukuthi khona wayenza kodwa enza lezi zinto ngabapostoli. Kwenziwa ini? Izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Kwenziwa ngabapostoli ngamanye amazwi kwenziwa kusetshenziswa abapostoli ini? Izimangaliso nani? Yayizwa lento bayihlukanise kanjani? Bathi kwenziwa ini number 1? Izimangaliso.
nezibonakaliso. Number 2 ini izibonakaliso. Lokhu kokuqala kuyamangaza, lokhu kwesibili kuyabonakala. Sanibona? Okokuqala kuyamangaza, okwesibili kuyabonakala. Ake ngikhulume namhlanje ebusuku ungavali ngoba sizolokhu siphindaphinda. Ake ngikhulume namhlanje ebusuku ngaphansi kwesihloko esithi ibandla. Ini? Ibandla. Ini? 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 Ibandla. Kafishane ngipheni ithuba ngichaze ukuthi yini ibandla. Igama elithi ibandla esilungwini esisusela esiGrekini igama elithi ecclesia. Ungasho ukuthi ecclesia ngoba uzozilunga. Wena hlala nje kule ibandla. Ibandla ini? Igama elithi ecclesia lisho abakhethiweyo bahlukaniswa. Abanjani? Abakhethiweyo benziwa kanjani? Bahlukaniswa. Abanjani? Yayazi indaba yokukhetha ukuthi sikhuluma ngani masikhuluma ngokukhetha. Kusho ukuthi khona 1 2 3 4 5 kuconyulwe lapha, kuconyulwe lapha, kuconyulwe lapha, kuconyulwe lapha bese bayahlukaniswa nani? Ibandla le. But maliqhubeka lichaza hayi abakhethiwe nje bahlukaniswa ukuthi ukhethiwe unominatiwe kuma awards akuseyiyo ibandla le. Abakhethiwe bahlukaniswa ezweni babizwa uNkulunkulu ebabizela ebungcweleni bakhe empilweni yakhe yobungcwele. Ngezwe ngala bathi. Ngezwe ngala bathi. Njengoba iBhayibheli malichaza uthi wena wakhetha uJesu njengenkosi nomsindisi bese athi uJesu ayephika le athi aningikhethanga mina. Athi mina enganikhethayo nganihlukanisela okuhle nemsebenzi kaNkulunkulu. Bayangizwa abantu ukuthi yini bandla? Abakhethiweyo benziwa kanjani? Bahlukaniselwa okukaNkulunkulu. Benziwa kanjani? Bahlukaniselwa okukaNkulunkulu. Ingakho-ke uzothi uma uhamba enkonzweni ushintsha iy'nkonzo uzoba lokhu bakhuluma ilanguage yodwa efanayo. Asikwenzi ukuthi siyakhona sindisiwe, asikwenzi ukuthi ngoba sakhethwa sahlukaniswa ezweni. Ngamanye amazwi uma ngakhuluma ulimi lami liqine namhlanje ukuthi angifuni ukusheshe ngiyone le nkonzo. Abazalwane bebandla noma abantu abasebandleni abafani nabantu abasezweni. Noma ngokubukeka siyafana sobabili sinamehla u2, siney'thupha eziwu2, sineminwe u10. Okay, bakhona abantu amabhansela. Kodwa-ke sinenyawo ey'mbili, khona ne-community efanayo esenza sibe abantu bonke. Kunendlela esihluke ngayo ethile okuwukuthi sikhethiwe kubantu sahlukaniselwa okukaNkulunkulu. Lento-ke iyi-privilege, iyi-honor, iyithuba eliyingqayizivele elihle nelibabazekayo nelikhulu kunawo wonke amathuba ongawathola emhlabeni ukuthi abantu bethu bephila njengawo wonke umuntu. Wena bese ukhethwa uNkulunkulu akukhethela ukuthi ube ngowakhe ngokupheleleyo. Abanye bayithethe lento yokholwa imayelana nawe uthatha isinqumo, right, sengizoqala-ke kulo nyaka ngifuna ukukholwa. Ngapha eBhayibhelini imayelana noNkulunkulu okukhethayo. Yingakho abanye bafosa baze bahluleke baze bayeke. Bese kuzoba khona abakholwa nje ngokukhululeka kungabikho ngisho umzima. Ngoba abanye bafuna ukukholwa ngamandla abo. Bafuna ukukholwa ngani? Ngani? Amandla abo. Kanti asikholwa ngamandla ethu, sikholwa ngamandla kaNkulunkulu. Incwadi kaJohn chapter number 1 leli iBhayibheli bonke abamemukelayo verse 12 wabapha amandla okuthi babizwe ngokuthi bayini? Bangabantwana bakabani? BakaNkulunkulu. Ficela ulalele kahle leli verse. Bonke abamemukelayo wabapha amandla ukuthi babizwe ngokuthi ngamanye amazwi awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu ngaphandle kwamandla. Ngesikhathi uphakamisa isandla wamukela uJesu lithi iBhayibheli bonke abamemukelayo wabapha amandla okuthi babe ngabantwana
bakaNkulunkulu ngoba awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu ungenamandla. Futhi angikhuluma enye ilanguage namhlanje ngeqiniso. Nakani mina. Ayikho into engizoyithola lapha emqondo. Bonke abamemukelayo wenza kanjani? Wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana. Athi ngichaze kanje le. Bonke abayiphasayo i-interview banikwa i-uniform yokuthi bazoqala ukusebenza. Ngoba akekho ongasebenza engafakile ini. Akekho umuntu ongaba umntwana kaNkulunkulu ngaphandle kwamandla kaNkulunkulu. Yazi nina amandla nazi ukuthi ahlala kubagcotho. Lithi iBhayibheli bonke abamemukelayo ukuze bakwazi ukubizwa ngabantwana. Ngamanye amazwi ngesikhathi uphakamisa isandla wamukela uJesu ezulwini kudelegate ingelosi ezizokunika amandla ukuze kuqualify ukuthi ubizwe ngomntwana kaNkulunkulu. Awubizwa ngomntwana kaNkulunkulu ngoba uphakamisa isandla, ubizwa ngomntwana kaNkulunkulu ngoba usuwamukeliswa amandla. Sanibona. Yini eyenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu? Yini eyenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu? Ujulile lo mbuzo. Kodwa impendulo isobala. Yini eyenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu? Amandla akhe. Mangathi uNkulunkulu simphuca amandla nje engafana nobhuti uSenzo ongenamsebenzi. Engafana nomalume uJethus. Engafana nobaba kaMfana. Yiyo ke lento eyenza ukuthi masihlulwa impilo siguqe ngamadolo simemeze enye indoda ingoba akusiyo indoda nje efana namanye amadoda. Inamandla ukuthi lezi zinto ezisikhalisayo ingazenza ishintshe yona. Ingakazijuluke. Ningangenzi ngiyalapha nizongicasula. Nizongicasula bese ngiyamusha uJesu bese kuyonakala lento endlini ngizawuphendula intende ngizobonakala lapho. uNkulunkulu uyena yedwa. Ngisengi-wrong mangithi umuntu ngoba akasiyo umuntu oqala. uNkulunkulu uyena yedwa okwazi ukwenza izinto ezinkulu nezinzima azenze without ukujuluka. Uyena yedwa ongenawo umjuluko, ongakazajuluka, ongasoze futhi wajuluka. Ongenza izinto ezihlula abantu abawu-400 million azenze nge-second. Aqeda angajuluki. Aqeda angakhathali. Aqeda angazeli. Aqeda angalali. Aqeda angalambi. Aqeda angadli. Aqeda angasweli. Akathathwa. uNkulunkulu akafani nawe. Yabona le microphone? Isource yayo of functionality nansi ya yini? Ibhethi. Akafani nale globe, isource of functionality yayo yini? Ugesi. Nakho konke lokho. Akafani futhi nawe uthi uma ungadlanga ukudla uphelelwa amandla uzocisha ufe. Kufuneka ukudle ukuze uphile. uNkulunkulu uphila without any generation of energy. Aphile. Ngoba yena uqobo ukuphila. Ilento ke ngenza mina ngiwacula amaculo enwaculani into kubo bonke uThixo akekho njengaye ngoba ingceba zakhe awuzimingu bahleka labantu ebholo zimingu napha angwacula umculo naphambene nombhalo uthi uNkulunkulu eBhayibhelini nginguJehova nginguNkulunkulu mina ngedwa ngaphandle kwami akekho omunye. Bese nithi nina ke all other gods they are the works of man, you are the most high God, there is no one like you. You can't say all other gods and you say there is no one like you. Then if he is God, he is God alone. Ube uNkulunkulu uNkulunkulu kuphela. Bayangizwa abantu? Ngiyangibone ke senisuka ke nina senithi wena bakhona olehanyana bakhona uShembe nifukela uJesu nizomfanisa nabafana abancane. Ningizothi nomjijeka ngithi abafana abancane. Nisukela wadala yonke into eyabakhona wayenza yabakhona nokhokho bakhe loyo uShembe lowo bese nizothatha uNkulunkulu nimbeke lana nize nimfake nithi into yayifunda esikoleni ucolumn A no column B i-table. Uyabona into ukuthi
ngapha kubomvu, ngapha kubuhlanga, uthatha uJesu uzomqhathanisa noShembe. Uzubhubhisa uJesu wena. Akekho kuleyo category. Akekho umuntu ongathi uma ngafaka uJesu angene kuleyo category. Uhleli yedwa nje la. Ngathula manje ngathi ngiyazi ukuthi mina ngasuka nikhonza lezi zinto zene nikhonzayo. Kufanele ukuthi iqiniso nilazi. Ngeke uthathe uNkulunkulu uJehova Sabaoth wadala izinto zonke umqhathanise nendalo yakhe ayidalileyo. Ngeke uqhathanise ongazalwanga umqhathanise nabazalwayo. uNkulunkulu lonkhuluma ngayo akanayo ithishu angena ngayo etoilet ayotsinda. Ngeke uqhathanise nabantu abasindayo. Ulehanya namablo. Uhleli endaweni yakhe yedwa. Yiloko ukuthi mabethi odokotela amaphapha akhabonile kumele akhishwe, angafika yena alenze libe lisha ngoba akadideka ayikho ngisho into entsha asuke yenzile ngoba nangesikhathi kuzozalwa ingane uyena ofika wakhandela amaphapha. Mina ngisuke ngidideka phela ngoba nitshethi izingane zikhandwa ngocansi, izingane ayikhandwa ngocansi. Izingane ayikhandwa uNkulunkulu. Ingakho kuze kube namhlanje khona bangazithola izingane kodwa bayalenza ucansi. Ngiyangizwa ke. Amen. uNkulunkulu ugange kabi, ngicela ukukhuluma ngiqinise namhlanje, ngizokhuluma njengobaba. uNkulunkulu ukwazi ukushintsha amanzi awenza abe yitshe lomlilo. Wawungamanzi nje nawe mfana. Phakathi emanzini kaNkulunkulu uyazi ukuthi kunamathambo. Ngakhuluma ngoNkulunkulu kancane. Amen. Lithi iBhayibheli masilifunde wazi ngisho ukuthi inwele zakho zingaki neziqothuke namhlanje ukama. Amen. Kwawena lezo ongazazi. Wazi lezi imbobo lezi la emzimbeni wakho ukuthi zingaki. Wazi ezivalekile, wazi ezivulekile. Nalezi ezinye nezivala ngama makeup. Wazi usuku owafika ngalo, wazi nokuzokwenzeka kwena in the next 50 years. Wazi nokuthi wena ngeke uzofika ku50 years. Uthule nje uyakubuka umphaphela. Wazi ukuthi wena usazobulala umuntu. Athi ngikhuluma ngoJesu, ngikhuluma ngoJesu ngene. Uyazi ukuthi wena usazobulala umuntu kodwa uyakuvusa ngakusasa, akuvusa uyokwenza lokho lobugebengu. Amen. Ngisakhuluma ngoNkulunkulu, ngikhuluma ngawe. Uyabona wena masingakunika ithuba ukuthi awube uNkulunkulu isikhathi esincane lo. Ngabulala wonke umuntu ongamfuni emhlabeni. Usebenzisana. uNkulunkulu uvusa igebengu ngavuse nabangcwele. Igebengu zihambe ziyohlupha abangcwele. uNkulunkulu aphinde ayivuse ngakusasa. Ngoba uNkulunkulu akababuka abantu ngendlela abantu abababuka ngayo. uNkulunkulu abantu babuka ngesiphetho sabo, akababuki ngesiqalo sabo. Thina sibe sithi hey lamgulukudu. Athi uJesu luthi ncebe yami leya ukuthi ngibone bayibonisa uSawule kwakhula. Umpostoli omkhulu kunabo bonke. Niyazi ukuthi eBhayibhelini lithi iBhayibheli uPaul umpostoli omkhulu kunabo, chief apostle. Kodwa lapha eBhayibhelini kuvela futhi yena esingela amakholwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. uNkulunkulu kwazi ukubona labeni babiza ngey'khebereshe zendawo, labeni ithi ziqamgwaqo nondindwa, laba sebahlula abazali. Athi uNkulunkulu umprofethi wami lo wakusasa. Ngoba uNkulunkulu akabuki njengabantu. Kwangazi ukuthi masakhe ibandla singakhela kuleso sisekelo. Nazi ukuthi uNkulunkulu epha uHezekiya impi azokuyolwa nayo, wamthatha wambeka esigodini samathambo omle. Abanye benabalazi lelo verse balifunda nje ukuthi wamemeza uHezekiya. Lethi iBhayibheli wathi uNkulunkulu uyamthuma umthumela ukuthi ayolwa impi ethile. Wabuza uHezekiya ngizohamba nobani? Lethi iBhayibheli ke umoya kaNkulunkulu, isandla sikaNkulunkulu sasiphezu kwami, wangithatha wambeka esigodini samathambo omle. Wathi uNkulunkulu nansi impi ozohamba nayo. Wamnika amathambo, abanye bano400 years bafa. Indawo nje la kuhlala khona amathambo. Kuyilanguage yamanje ngathi ukuthi wamthatha wambeka emathuneni. Wathi nampo ozokuyolwa nayo. Kodwa umbuzo Hezekiya, lamathambo lawa ngaphila na? Awu ngiyamthanda uHezekiya. Ngiyamthanda ubani? Hezekiya. Uthi uHezekiya angazi Nkosi, wena owaziyo. Ngoba abantu abahlakaniphile baphendula kanjalo. Awumphendula uNkulunkulu ngempendulo. Angazi Nkosi, wena owaziyo. Khona uNkulunkulu esedlala ngathi engabuza ngithi amathambo angahlangana. Ubani ofuneka abuze omunye? Yimi ofuneka ngibuze. Uthi uNkulunkulu uHezekiya prophet akhuluma namathambo. Nomunye ke mkhuba kaNkulunkulu leyo. Ufuneka wazi mawukhuluma noNkulunkulu ukuthi awukhulumi nomuntu. Uthi khuluma phezu kwani? Phezu kwani?
yabona siyaqala nokuhlanya phakathi wathi nakubuka nje usemathulini lalele mani ngifuna wena ube umuntu odlulayo emathuneni ubona nami Hezekiya uthi ngilaleleni ngisekunina yakhula ingane kaMamzamo. Enye into esishayayo thina abantu ukuthi masidila noNkulunkulu siyitshethi sidila nomunye umuntu kanti sidila noNkulunkulu. Wake wathi-ke na befuna ukuyisa iy'ndonga zeJerikho wathi bangayithinti ngezandla abashiye izandla phansi bashiye amathuluzi namafotsholo bathatha amacilongo namahabhu bese bahambe behlabelela bangalithinti ngezandla bangasondela eduze kwalo bazungeze wathi abazungeze iy'nsuku eziyisikhombisa iy'nsuku eziyisithupha bese ukuthi ngolokugcina bazungeze kasikhombisa. Yabona lento ungabathuka abantu babethi nawe usuyakholwa lento yabantu abathithizayo mdlala belungu uqinisile iyathithiza lento iyathithizisana. Ucabanga nje ufuna ukubhidliza udonga ungabulanda itheli bhiku lokhu uzungeza. Kanya inlokhu ngithi iBhayibheli lithe ngosuku lesikhombisa seberawundi okugcina wavele kwathi uzumbu zahlala phansi zonke kwangathi ishawe ibhomu kwathi angisho kini namhlanje uNkulunkulu akasiye umuntu akasiye wathatha lento yakho oyitshelwe inyanga noyitshelwe udokotela ukuthi wena akuphinde uhambe wena uzonqunywa ibele bese uthatha leyo nto oyitshelwe uNkulunkulu azange azayisho uNkulunkulu akasiye umuntu noma odokotela bethi hayi sesicela umndeni uzocisha sekubona sekusezandleni zawo wanibuka nje uNkulunkulu angamvusa lo muntu kube ngathi akaze afe mayithanda futhi ngamlanda nasemakhazeni senze nahlela nosuku lomngcwabo konje uJesu madoda yakangena uLazarus encwatshiwe ifika ngolesine uLazarus uncwatshiwe ngomgqibelo. Batho Martha labo mama bakhuluma kakhulu ingathi abesifazane bakhuluma kangaka. Lo muntu Jesu ngena nje sabe inkosi kuba kukhona ngabe uLazarus akafanga umbuzo manje Jesu uhlala lokahlela kade uLazarus kwemanje kuzangafi. Mfriends lesithathu umuntu sho lo mama uthi inkosi ukuba kukhona ngabe uLazarus akafanga ukuba ngabe uLazarus akafanga. Mama wena sofuna lokhu ngihlela ebhulwa ukuze abantu bangafi. Babhede. Usizwe lethu ukuthi bekunompostoli ngabe uma akashonanga ukuba simlethile etendeni. Uthi uJesu nimbekephi? Ngathi ngiyabuka bebukani. Embekephi? Like obvious uthi ne. Uthi manje simbekephi? Awuzo lo mbuzo unobulana kanti yena akabuzi ebuntwini ubuza ebuNkulunkulu. Ukuthi noma ngathiwa bese nemngcwabeni mase kufike mina ngizamlanda fresh mayebuza ukuthi nimbekephi ngicabanga ukuthi khona i-idea abayitholayo kulo muntu ucabanga ukwenzayo sekusuka lo muntu izomhlela ukuthi ngoba uyawuza lo mbuzo ukuthi nimbekephi kusho ukuthi lo muntu usanesifiso sokumbona lo muntu so athi ngichaza ngathi abezwa uyanuka sekuphele iy'nsuku ezine kuba ungcwatshwa ngomgqibelo kusho ukuthi sekuphele isonto kuphele umsombuluko kuphele uLwesibili kuphele uLwesithathu uJesu ufika ngolwesine seyiphelile ezine akafika ngolwesine usuku sekufika sekuphele iy'nsuku ezine futhi ufika ngolwesihlanu mawuthi uyabala mawusizwe isiZulu wase kuphele iy'nsuku ezine akafikanga ngosuku lwesine yangizwa nawe. Hayi uJesu lokho akuze nimbeke kwasho lapha simbeka khona uJesu ukhuluma isimanga uthi susanethi kuba ilanguage yamanje bezothi ugubhani wenzani lo muntu ezosikhandela amasho la kwakugubha umuntu eseshonile uthi uJesu ugubhani hayi kodwa ngiyabathanda labantu Nkosi yami abalisusa yitshe ungagubha umuntu wena esefile bagubha la ngoba bengazi ukuthi ungubani. Jesu walithi iBhayibheli wathi uJesu Lazarus phuma lithi iBhayibheli ofileyo waphuma nayizo sifunda ivesi nje lithi ofileyo wenza njani waphuma izolo belithi ofileyo waphuma la lithi ofileyo waphuma lithi iBhayibheli wathi ngiqaqeni ingubo zokufa. uJesu uyakwazi ukukulanda nala othi khona hayi wena sengimdala ngiyasenzeka
uyakwazi ukukulanda nalawo usuthi wena leli khaya ngeke lisalunga sekonakala kakhulu. Hayi sengavele ngamukela nje ukuthi nawe isibeletho sami sibonile ngizalo udoti nje. Abangenamsebenzi walutho abangeke bangisiza ngalutho. Uyakwazi uJesu ukufika lapho abaficela abodoti bakho sebena-35 abawashe. Amenzeni uJesu? Hey uJesu ayiwashe insizwa. Ayiwashe. Ayazi insizwa mase kulesi state sokuthi ayisabingelela ngisho emgaqweni. Sezithi ingane hayi wena kusho ingane engaka. Umuntu eselahlekelwe ivele. uJesu ayiwashe insizwa ivuka ibe umqemane. Ayiwashe intombi nina mphakathi nasenifukile nathi ngeke azagane lo sebaqedile abafana bengindawo futhi bakhuluma nengculaza sebakhulisela abantu nengane kaMamthize yabula uhuli ngale ngculaza yakhe. uJesu ayiwashe intombi ibuye emzimbeni ibuye. uJesu akafani nawe wena uyashesha ukwrite off abantu wena. Wena nje usushilo kwakho lo ngeke abe lutho ngeke abe lutho. uJesu uthule nje ubuka izaqheqhe sanibona nebhula thina yasazi izulu niyazazi izaqheqhe na. Niyazazi izaqheqhe. Hayi uqaqeke izaqheqhe. Niyawadla amasi kodwa nizazi izaqheqhe. Ngoba nidlala kwathenga esitolo kuthiwa isibhakela. Izaqheqhe amasi esizulu mase wabekile kahle wanyuka umlazi athi izaqheqhe ihlala phezulu lokho nithi mina ucream. Webabo. Umuntu phezulu uzoluphaqa. Ngathi uyeke ukuphaqa umlomo kuzokuxaka. uNkulunkulu angakutabula kule nto oyitshela ukuthi ngeke uphinde uphume umsizwa wakhe ethi hayi kulungile. Angakutabula kuba ngathi ayixhasi bekhona yenza ibe umlando ngoba lo sikhuluma ngayo ubani na? uNkulunkulu. Bathi ke namhlanje ngithangikho lapho namhlanje nje ngifuna ukukhuluma ngebandla. Leyini ibandla? So ngichazela istage sokuqala lingabakhethiweyo bahlukaniselwe kaNkulunkulu. Nangezwe lo. Number 2 ibandla liyinhlanganyelo yabangcwele yibo laba bakhethiweyo bahlukaniselwe kaNkulunkulu. Liyinhlanganyelo yabanjani? Liyinhlanganyelo yabanjani? Yabanjani? Number 3 ibandla iofisi likaNkulunkulu elisemhlabeni. Ibandla Angithi nje wena awuzuye egoli kwa-FNB uma unenkinga nekhadi lakho lasebhenki. Uye eMaritzburg ufike ungene ebhenki elibhalwe ukuthi FNB. Kodwa upho FNB eKZN khona ama-branch noma ama-office noma ama-branch amagatsha ka-FNB umhlaba wonke kodwa FNB wodwa usegoli. Yangizela. Lezulu lilodwa lile lapha elikhona. But amasonto noma ke ibandla liyelinye lama-ofisi uNkulunkulu asebenzela kulona. Nathi nje suka le mpuphumeni awiki kunendawo okuthiwa ise-KRC Kingdom Revival Center okuyi-ofisi kaNkulunkulu asebenzela kulo kuleya ndawo. Njengoba nala sise-Jesus Kingdom Center okuyi-ofisi kaNkulunkulu asebenza kulona kule ndawo. Njengoba kukhona Apostolic Faith Mission okuyi-ofisi kaNkulunkulu asebenzela khona kuleya ndawo. Ngamanye amazwi ingakho akekho umuntu owakwathi ngisho ngafunda iBhayibheli owakwathi ahambe emgaqweni wathola umbangaliso. Uzwe iBhayibheli lithi babehlangene ndawonye bekhuleka. Babehlangene ndawonye bedumisa. Babehlangene ndawonye bethandaza. Babehlangene akaze nje umuntu ethi ugibela itekisi kwavele kwenzeka umangalisa istroke sakhe saphela. Akukho ngisho eBhayibhelini akusoze futhi kwenzeka ngoba uNkulunkulu unendawo asebenzela kuyo. Amen. Akekho nje umuntu othi sake sathi siphuza utshwala ngavela ngagcwala umoya ongcwele. Umoya ongcwele umthatha. Bonke abantu athi ngitshela iqiniso manje ngingacelanga. Bonke abantu abathi bafuna uNkulunkulu kodwa abalifuna isonto bayadlala. Bonke abantu abathi bafuna kodwa abalifuna ini? Isonto. Kanjani? Bayadlala. Uze umuntu ekhuluma amanyala athi ngiyathandaza ngisekhaya. Iliphi ivesi lathi thandaza ekhaya? Ngoba lathi iBhayibheli lami ningakuyeki ukuhlangana. Makube umkhuba. Nazi ukuthi umkhuba. Hayi cansi. Umkhuba yinto esasiko impilo eyenziwa njalo i-habit. Lithi iBhayibheli makukhulunywa ngokuhlangana ningakuyeki ukuhlangana.
noma umama uMkhize ngazama ukunixova niyibandla ningakiyeki ukuhlangana nithi asisahlangani ngoba anisalale nje into kamama uMkhize kuphela senidlala usathane-ke manje abantu usathane afuna ubathola nge-strategy esiyi-1 uyabahlakaza khona azobathola nga-1 ngoba abanye bayabanda usathane akabatholi ngoba bame eduze kwethu esivuthayo phela ebandleni kuney'gaba zabantu ezingafani kade basindiswa okuyizikhokho zikaJesu bese kuba khona abasindiswa izolo abangakwazi ngisho ukuthandaza kodwa bayabhenefitha nabo ngoba baseceleni kwabanjani kwabathandazayo. Ubona ngoba seyofunda eCape Town ukuthi hawu kanti akazi kube yikhona lokhu umhedeni sekumithisa kubuye nane-degree kubuya nesisu kubuya nengculazi ubona Nkosi yami bese nithi ninuwile kanti omunye akaziwe nje akazazi akhona ekuqaleni ukuthi nje wayehleli nabazalwane yayingekho i-opportunity yokwenza isono ngoba phela bazothi nabazalwane yenza sihlala nathi nje bayakholwa kanti cha bazobona kanjani sila mfakele imali ayohlala eThekwini ayiveze umuntu ukulalela mina ngumhedeni ingane yakho nje ehlabela enkonzweni oyitshela ukuthi iyakholwa ukhona ngithola isikole eCape Town ingakukhombisa mayisidila nawe kahle uposta ngisho umfana ingakubhlokhi kuma-status ifuna nawe nje umboni he's my boyfriend uthi uzele kanti uzele isifebe ehlonipha icula nasenkonzweni phambili amaculo inhlanganyelo yabangcwele why behlangana why kubalulekile ukuhlangana ngoba uNkulunkulu emhlanganweni wabangcwele upha abantu iziphiwo ezingafani abanye bafuna ukuyibulala funeke bahlanganyele bezwe lo onesiphiwo sokukhuluma akhuluma amagama akhayo bashintshe impilo yabo kanti futhi enhlanganyelweni khona abanesiphiwo sokubona izinto ezifihlakele phecelezi abaprofethayo ozothi lo enenkinga angazi ukuthi angayisolva kanjani uma behlangene beyibandla ngoba lo unesiphiwo kuzokwenza ukuthi akwazi ukusiza lo abangeke azamsiza emgaqweni ngoba bahlangananga ukuhlanganyela kwenza ukuthi lo inkosi esimbusisile akwazi ukulekelela lo ongangabi nalutho empilweni mina ngicathi ibandla nje kusokuzothandaza kuphela kuzonakwana futhi ngathula manje ngithula manje ebandleni isigwili akulokhu ukuthi isigwili sidle imali yakhe thina singenamali ngoba ibandla inhlanganyelo yabangcwele mangithi inhlanganyelo angithi a meeting ngithi fellowship shuthi niyawazi ubring and share onama-aphula ufika nama-aphula onezinkwa afike nezinkwa onejuice afike nisebenza kamasipala nithi niyakholwa nisindisiwe la yokunifaka iy'hlobo zenu ningafaki abazalwane emsebenzini awu-understand yini ibandla-ke ibandla inhlanganyelo wena okufuneka uvulele odadewenu iminyango nabafowenu ingakho lizothi ibhayibheli mali kufundisile ukuthi you are your brother's keeper in the house of the Lord. Hallelujah. Usalufika nje konzeni lokhu nisixolisa ngani abantu abazali fanele sibande inkinga zila zifuna ukusibulala lokhu ufuna ungimemezise kulokhu hamba ngibhongo yazi umuntu osenkingeni akacula ibhayibheli encwadini kaJames lithi makukhona omunye kini egodola ukhona niqiniso masithi thina inkosi ibe nawe lithi ibhayibheli lokho okukholwa esithi sinakho makunjalo kufile lithi ukukholwa ungenamsebenzi kunjalo ufile lithi manihlangana nodadewenu elambile ningathi inkosi mayikusize lithi mnikele ukudla ukholwa kwenu kuyabonakala kanjalo lithi ibhayibheli mayikhuluma uJesu besathi niyobonakala ngokuthandana ukuthi nini ukuthi ngabafundi bami hayi ngokuthi aniwagqoka amabhulukwe nigqoke iketi akusikho ngoba abafundi bakaJesu ngoba umuntu uma esakhohlakela ngisho egqoka umjiva umthakathi ogqoka umjiva gqoka umjiva uyizwe nale bhesi yomthakathi le bhesi uthi sikhoze uthetheleni uthethelelwani siyakhonza lani wenzeni lala nginethi asambe siye esontweni asambe siye esontweni asambe siye esontweni
Nibhede. uNkulunkulu Matthew chapter number 9 verse 35 ukuveza ngokucacile malithi iBhayibheli wahambe eshumayela imizi ngemizana uJesu mayahambe eshumayela imizi ngemizana lithi iBhayibheli wabona abantu beyizixuku ezihlakazekile bekhathazekile. 2 number 3 lithi benjengezimvu ezingena melusi. Lithi iBhayibheli waphatheka kabi waba nozwelo kuba wabazwela wayesesha amazwi athi isivuno sikhulu noma siningi izisebenzi sinjani zincane. Wasethi khulekani ukuba uNkulunkulu avuse izisebenzi ngoba uNkulunkulu akafuni ukubona abantu behlakazekile. Number 1 ingakho sithi ibandla inhlanganyelo ngoba la abantu abahlakazekile khona bakhona ngisho ukusizana ngoba bahlakazekile. Abazi umndeni ohlakazekile kodwa umndeni ohlakazekile umndeni owodwa kodwa nawe nobhakana uphekela imfino yakhe awubona ubaba uMpongozi omunye uthosela amagwinya ngapha omunye ushisela ama-fried ngapha kuthiwa umndeni kodwa khona abanye balala bengadlili la khona abanye abadlayo kodwa umndeni. Lento yokuhlakazeka iphambene necebo likaNkulunkulu. Awubuze makhelwane ukuthi njengoba ungakhonzi uzosizakala. Buze njengoba ungakhonzi ulashwa apha emoyeni. Ake ngikhulume kanje bazongizwa abantu bazongizwa makhulume kanje. Angithi wena uye ejimini suke uyonakekela bese udla ukudla okuright unakekela bese uyofunda isikole unakekela ikusasa lakho. Uye kwi-psychologist unakekela umqondo wakho. Uye kuma-social worker unakekela your social life. Uyofuna umsebenzi uthola umsebenzi uyosebenza unakekela umndeni wakho. Uthi angikubuze njengoba ubhizi kangaka uwanakekela wonke ama-department empilo yakho umoya wakho unakekela kuphi? Niyazi yini na ukuthi umoya womuntu iyona center econtrol impilo yomuntu? Makuthiwa nje nizwe ukuthi umuntu usemgwaze amanxeba awu-8 kamese wamgwaza amanxeba awu-18 funeke nazi ukuthi umuntu la emoyeni wakhe unezinto ezimgqilazayo angazikhiphanga ezingaphuma kuseziphuma ngezenzo. Njengoba senimbonele nje mfowethu ulengiselane nemoto enonkosikazi esebe kunento emgqilaza emoyeni and ngeke azasizwe i-social worker. Ngeke inamali yakhe imsize. Ingakho nabanemali bafaka mhlungu ngoba ithethe imali izothenga yonke into imali ayithengi yonke. Wena unephathi yempilo yakhe ebizwa ngomphefumulo. Uma ungayinakekeli uzozihenga wena. Uma ungayinakekeli sizoza kuthiwa wena usunquma amakhanda abantu. Uma ungayinakekeli sizoza kuthiwa usuwenza izinto. Uyabona uma sibona abantu emhlabeni sebenza izinto ezisabekayo yingoba abanye besize sithi usephenduka isilwane akwazi umuntu uba isilwane. Kodwa uma engalinakekeli ingaphakathi lakhe liyakwazi ingaphakathi lomuntu ukumshintsha umuntu. Nami nje mongangithinta kahle lingavuka idemoni lami. Yazi la. Wena movie lapho kuthiwa The Punisher. Bafike badubula unkosikazi badubule nengane phambi kwayo indoda beyibukhile kanje beyibukisa. Leyo nto yenzeka within 5 minutes of the movie. The next 1 hour 25 minutes isuke ihamba ibabheke ibaqoba. Emnandi ngemovie ukuthi ithi iqala usuyazi ukuthi izophela kanjani. Usuvikelani starting mabe sishaya sicishe sife ngoba uyazi kahle ukuthi ngeke size sife isona isobe simile egcineni kwemovie ngoba isona starting kodwa uzovuka sizwe singaphefumula sithi besenze isilimi sisazovuka. Uzobona ngathi bayaqeda uze yaphefumula uzoba ngathi usesezweni elinye useyayiphupha ingane yakhe imemeza ithi besavuka thola usukwazi kodwa ukuthi egcineni noma ngathiwa i-wrong turn usukwazi kodwa ukuthi egcineni ngeke egcinela amakwerekwere lawa awusonathi amakwerekwere amazimzim cishe kufana kwerekwere zimzim. Ngolela ngikho I hope akekho umuntu waseZimbabwe ngoba ngithi ngibalekela ukwerekwere ngizizwa sengithi zimzim futhi. Bayibuka imovie noma wazi ukuthi isiphelo sayo bazogcina bayiwinile kodwa kumele uyibuke ngoba ufuna ukubona ama-challenge abadlula kuwo before bawine. Uzumemeza mina nomunye umama emva kwakho mani uma wami awubuki naye movie uthi hayi kahle khopha awu umelini nangemva kwakho phenduka emva
ngempela ibahlukumeza abantu uzibona umama lahle remote phansi hayi manje ngibuke ngale. Bayadlala nje uyibuke wazi ukuthi bayadlala. Thina sasihlala emakhaya la ngikade ngiqalazela senze ngabuya lapha eMpopomeni lapha. Ngale ngezansi. Kwakhona isihlahla okuthiwa inhlaba, niyazi inhlaba? Ngiyazi lapho inhlaba inhlaba. Yebo. Inhlaba ilesi sihlahla lesima uhamba ebusuku. Mawuthi naso siyagoba. Asigobi kodwa mawusibuka ngazi ukuthi siyagoba. Awuma uhamba uthi ubona ngathi umuntu uhamba lapho. Ngiyabona la. Manje sakhula ekhaya ingekho i-TV khehla lami. Siyibuka komunye umuzi nakhona yayibuka ngegenerator. Kanti ngolunye usuku bazofaka lento okuthiwa ihorror. Scary movie. Bayifaka bese bathi ayike nihambe kahle nayo phela movie. Uthula ngathi awuzwanga ulokho uyibuka TV. Hayi sesiyalala manje. Ngingahambi nikhiya samba nosina. Ihambe. So, ngaphuma kuyahamba. Uthi nayo inhlaba. Mawuma ihamba nalo. 1 2 night 1 2. Ngobatshela ukuthi ngizomemeza ngize ngifike ekhaya. Make ngathula ukuthi content wrong. Makhala azala kumcishe kufanele noma yana imizi sisondelene. Uqalelene. Manje ngiyakumemeza usuka la uzongena kini. Kuphela umoya. Ngoba uzangibanika isignal ukuthi ngisaphila mangithula ngibhekeni ngilekeleleni futhi kuyabheka. Manje le genge ngithe sekuhamba isikhathi yavele masifikile sizovakasha akulokhu kunyamalala abantu kanti bayala esiyakhona esihamba khona bafike babopha ihibi niyasazi izihibi isidindi la bathatha utshalo kungapha kwendlela nokungapha qhamuka kungena isidindi emlomo sihlukunyezwa ama-movie nama-TV esiwabuka emzini yabantu. Ibandla-ke inhlanganyelo yabantu e-ofisini likaNkulunkulu la uNkulunkulu asebenzela khona. Let me challenge you like this. Uma ufuna ukubona impilo yakho ishintsha, join ibandla. Ngiyazana? Yenza njani? Joina? Ibandla. Ekujoyineni kwakho ibandla Mosukufika ngubala abantu ukuthi bangake ufike ubuka ideko yakhona noma ufike ubuka itende lakhona noma ufike ubuka indle yakhona ukuthi iqombokile phezulu awuzile kuleyo nto wena uzele ushintsho lempilo ingakho nginga-understand mase kuvuka lezi mpilo zamasonto ukuthi sakubangwani kanti ngangizofuna nina la ngani sebebange ikhundla wawungezanga kuleyo nto leyo mayefica siyakubonga empela awuzanga kuleyo uzele ukuthi uze office uze nomzimba kunendawo uthi ise-massage spa yabo la massage khona abantu mabekhathele yabona yonke kunama x-ray la kunakekela khona amathambo nama-spinal cord nani nebandla yindawo yokunakekela umphefumulo womuntu ingaphakathi lomuntu umuntu ongafuni ukukhonza ongenalo ibandla nongayi ebandleni kusho ukuthi uyawuzonda umoya wakhe nomphefumulo wakhe sulina futhi angaphenduka abe isilwane usathana amsebenzisa angabonishi ukubona ingakho sigcwelela abantu emhlabeni abangenanembeza ngoba ayisekho indawo evuselelwe nembeza ufika ingane la ina 23 sikhushuka izise zo 8 nocansi yaliqala ina 16 ingafake kwa protection leyo imithi siyazi ngisho udokotela oyenza fast and abortion siyi-expect ukukhipha izisu yini angasekho nembeza sikhona isikebhe la awayitshontshe imfuyo zingelo sebhulwa kodwa isikebhe asikho nenza kanjani masitshontshile niyathandaza isikebhe mhlawumbe ngapha kuthiwa i-forum abadila nabantu amadoda athile ney'nsizwa nje zasemphakathini
okuthiwa ugumede sizomlanda uzosho ukuthi ziphi lezi nkomo. Bese ngomgqibelo ekuseni uhlala lapha ngaphansi kwesihlahla ugumede uyalenga lapha njengoJesu. Ugumede sebemthele ngamanzi ebhakede. Ushawa ngisho iy'ngane ezina-16 ngemvubu. Uhamba nqunu. Umkakhe uselele ngesisu phansi emxholiseni. Shawa nayingane ey'funda isikole ugumede umnumzane nje. Ziphi izimbuzi zikaDlamini ugumede? Mayengayikhephi ugumede balanda iy'mpentshisi. Angithi ugumede uhamba kahle. Amaphoyisa kude kakhulu eBhula ayofika kade ethule ugumede. Landa impentshisi kuqala ngelokuqala ivesi. Gumede iy'mbuzi zikaDlamini. Athi ugumede angiza kuthi athi sengiyakhuluma isikebhe labo bantu fora abaqondisa igwegwe emphakathini bayidilela namasela. Ibandla yindawo la ekulunga khona ngisho ingane yakho le usuyishaye waze wayeka. Ilethe enkonzweni. Hey, nginamavukela mndeni mina aserious kabi esikhonjana namhlanje abazalwane ungabaphikela ukuthi lo muntu wafika kuthiwa ukhinya ngisho uma wakhe. Ukhinya uma wakhe ambhanja nodonga. Umama ufike sithi ngiyayisaba mina le ngane. Ingane yakho kanje ngiyayisaba ngoba uma abantu bengakhonzi bengawunakekela umoya wabo baphenduka izilwane. Baphenduka izinto kwabona abangazazi umuzethu umuntu uyangazi nami ngingenwe yini sikuyingqondo later uthi umbuzo wami njengoba ungathi ungenwe yini ubani sonke lesikhathi what was happening, who was cooperating. Ibandla yindawo la esikufundisa khona ukuthi kuyaxolela ngoba ungafuni ukuxolela uzophelela ejele wena uhamba uthi uyokhokhisela kumuntu uphelele ejele uphele ngisho i-career yakho kuphela amaphupho wakho. Ibandla yindawo yokwakhiwa kwabantu abangelutho babe utho. Ibandla yindawo yokufundiswa kwabantu isifundiso sikaKristu esibuyisa isimilo, esihlumelelisa isimilo. Uyabona ingane yakho uma isingena enkonzweni uyarelax ugoqa izandla ngoba yazi ukuthi hayi-ke sekuJesu osebenzayo mina sengashaya ngaze ngaye ivuka ingane iqonda ithi thwi ingagadiwe. Hayi lento yakokhisa ngiyalikhisa ngo-6 kanti umuntu unespekhisa akakade asisikayo uthulelela umzali kanti ingane kade ihambile lapha iphuma igqoka ingubo la mayifika esitobhini ishintsha ifaka amalegini ngoba sengahamba ngama-tight phela manje. Bathula bakwenzile la ngale mali sibhekhohlanga nomuntu edrobheni hamba nge-tight imbilijisi. I-tight lento ayifaka ngaphansi kwepitikoti kudala kube yi-tight kube yipitikoti bese kuba ingubo bona bahamba ngawo-ke manje. Ufice ethaweni lapha ehamba ngobra bese afake ibhantshi kanje amabhantshi madoda awayeka amabhantshi. Ngikhathi zamantombazane asayigqoka ufefe athi ofishnet. Ugqokele ifishnet uwumuntu ngoba uyasho nawe fishnet. Abantu besifazane angibazi baqale yini. Inzipho ezamanga, inkophe ezamanga, ukhala ubuso bakhe owamanga, iy'nwele ayifakile ezendiye selashona amanga, namashiya wakhe uyawagunda lawa ngempela adweba wani amanga kodwa ubhizi lapho uthi ngifuna indoda yangempela. Wena ungamanga wena eke ngisukela ekhanda ukuthi kuyophuma ezansi ngoba nezinqa sebeyayifutha. Namamela ashokhiwe lapha ashokhiwe. Mawubuka phezulu ngathi iwona kanti akukhathela kufakwa ibhontshi kwafakwa amathishu. Ngoba bathi bafuna ukuba sexy. Bafuna ukuba akube sexy umzalwane igama elithi sexy lisuselwe egameni elithi sex. Now must you want to be sexually appealing. Umuntu oba sex uyedwa lokuthiwa umangosho odayisa ngomzimba usuke efuna abantu babembona halele ukwenza ucansi. Khona yena ezothola imali. Akasuke nje umuntu nje ophila ekhanda ahambe eveza umzimba. For what reason? Siyahamba nge-tight lezi izinqa zakhona evezayo. Uyabona lento uma uqeda ukudla nje bese uma ungabona lento uqeda ukudla. Ungangcola ngisho imoto.
bese mayisimshayela impilo esathi ngifuna okholwayo musana ukusibhedela thina besikhonza uJesu la sihlala ematendeni sishumayela siziphethe kahle wena usufuna thina funa isalukwazi sinjengawe. Siphila kule generation sinezalukwazi babungcobo mapolowa sinezalukwazi ezina-23 isalukwazi sesilale nabantu abadlula inombolo yabantu ugogo wakhala la nabo. Bakungena ko-TikTok bakhulume nge-body count. I-body count yini yona le? Nifike kanjani lapho bantu abasha? Mathiwa wathi your-body count futhi usho abantu osilale nabo. My body count is 12. 12. Hey uyalifta bo. Suqhubula abantu abangaka. Umncane ungaka. Thina qala sasijabula kakhulu ngoba manje umuntu mayigama ngavela mithi. Lezi zamanje zazephilisi zazi umjovo uhleli nengane nemjovo ehlala ngaphakathi. Sokuthi bavele bahleke ngithi esibelethweni sakhe semathuneni sobona uhleli lapha uBruce Lee uthi ngena inzala yaqala ukujova ina-16 ina-28 manje kuthi noma isiyekile ukujova igazi seladakwa liwumjovo kwalona athola umshada ashada akasabathola abantwana ngoba igazi waliqala una-20 years efaka lento emzimbeni igazi selize laba yini uma ungadonsa lona igazi lakho lifake komunye libulala inzalo. Fika wena uyinsizwa yakithi ekholwayo lapho uyithathele lo sikhuze ukuthi namba abakholwayo uyisukele nalento yakho sikhuze sibona lento yakho uyothatha imbewu yakho etshale emathuneni la sulokhu ubuya uthi asithandaze hayi into esoyithandazeni utshalwe ensimini hayi emathuneni. Wena ulanda amathuna ufuna ukutshala khona. Lokhu ngizobona umfundisi laphana yini manje nenkinga ubaba ngeke ubaba nje ngazuthi ubaba uyakhathala. Ubona kanjani uyakhathala uma uthi awazi ubona abantu ilento yakho okuhamba ubuka usuzowabona ukuthi lo uyakhathala. Kanti ukuba wazi nanokuthi ukukhathala yini ngabe uyithi iyona into yazi ukuthi sometimes ukuba msulwa ukusiza lapho noma urojiwe awuboni ukuthi ngirojiwe ngoba awukwazi okunye lento leyo kuhamba ngeToyota uhambe ngeRange Rover uhambe ngeSuzuki yenza ukuthi ukwazi ukubona ukuthi lokho akufani nalokho and sometimes ubona ukuthi le angayiyeka i-right kanti manje usula uzokwenza njani manje. Njengoba uqoma abafana ababili nje ngesikhathi esisodwa lo munye uyamtshela wena uzomthatha kusukela ngo-6 ntambama kele lo munye wasemini omunye wasekuseni nakhona umkomeli uthi unemoto futhi uma kusemakhaya kanje umuntu uvele imkomeli iveni ngale emalokishini ipholo ngapha emakhaya iveni ingane yamazi ugumede ushadile kodwa imkomeli ngoba unani. Wena uma ungeze konzweni impilo yakhe ingashintsha iqonde ethi uye kutshwala umuntu wesifazane uhluka notshwala nokubhema. Ngiyaqondisa isonto ngiyazi ukuthi kade wawuthi wena sengiwe rehab kade ngamzama mina ngikhuluma nge-rehab la ngikhuluma ngesonto. Uthi ngisonto wena njo masudiniwe wena ungandizisa umfazi emoyeni umbhukuda ngebhakela usatshwa ngisho umakhelwane udinga uJesu wena. Ulona abafazi la masingabiza amadoda siwabekela awusasho lutho. Thina ngakithi indaba ilungiswa kalula ngivele kuthiwa hawu ushaya umfazi right yenza lento ubuyenza kumfazi yenze kunami ugumede. Kumede indoda eyaziwayo ukuthi ayishaya induku bakunika ihawu bakunika induku ugumede avela azi nomshiza kuphela engaphethe ngisho ihawu ubone ukuthi hayi uma insizwa izwa nenduku kuphela engaphethe ihawu ithi basically ayikho ezoza kimi mina ngizakunetha nje. Fika ugumede athi hayi bevuma mkhize lo mbonyayo mbonye futhi. Bona usuthi ngaxolisa ukuthi usheshe waxolisa uvuka futhi ushaya umfazi ushaya umfazi.
Uyadinga ukuba sebandleni kuyisidingo akusisisinqumo. Ngiyangizwa noma abantu abanomkhuba omubi okungafuna ukukhanda ubudlelwano noNkulunkulu. uNkulunkulu bamenze ithoyilethi. Bamenze ini? Ithoyilethi phela ile ndlu le ogijima oza kuyo ngejubane ngoba nakho mawuqeda kube sithi iqiniso nawe uyalazi ukuthi awunalo iqiniso. Wena negama likaJesu ulibiza ngoba nakho sekushibilika imoto iginqile noma kukhona umuntu osethule ekhayeni. Iyona-ke lento eyenza ukuthi noJesu angakuphenduli ngoba uxaye ukuthi ubani ongibizayo? Ubani wena? Lithi iBhayibheli uyakuthi kwabanye dedani anginjani? Hayi anginizwa. Anginjani? Hayi anginizwa. Anginjani? Uyabona njengamanje mangathi usekhaya ebusuku mina kungonqoza unkosikazi wami la athi nje sambulo ngingavula ngigijima akangidingi nokubuza ukuthi ubani lo. Kodwa mangangqongqoza omunye umuntu noma ezisho ukuthi uSipho, uyabuza uSipho waphi? Asho ukuthi hayi nguSipho waseBhambaya. Ufunani? Awuveli ngamanye amazwi into eyenza ugijimele ukuyovula umnyango ukuthi ubani uyamazi yini. Noma engayichaza ukuthi ungaseBhambatha ungaseDonnybrook. Alright, eDonnybrook ufunani? Safuneka lokho achaze imbuzi. Kabanye bethu abangabona ukuthi imithandazo yabo ayiphendule kanti uJesu uxaye ukuthi niyobani nina? Ngoba endlini yami anginiboni, encwadini yokuphila amagama enu angiwaboni. Ningabantu nje abangimemeza amamhlaba exakekile. Mase kulungile futhi aninginiki ngisho udumo niqhubeka nempilo zenu ngathi aningazi. So uphinde sihlangane futhi enkingeni. Wena nje ungathandazi nje. Uthi uyomhlaba samazama umhlaba wakho usaba ukuthi Jesus awumazi no Jesus walapha. Lo kanti uthi umlungu Jesus ekhama Jesu. Lo kanti uthi wena sidlala belungu. Yebo Nkosi ngiza kuwe ngidalo lego kwami swe Jesu zisuliwe yebo Nkosi yebo Nkosi ngiza kuwe italuleko oba mangiziswe Jesu disuliwe umuntu nomuntu uyadinga ukuba ngaphansi aholwe. Yenze njani? Aholwe. La esifunda khona iBhayibheli lisitshela ngebandla lokuqala elithi iBhayibheli bahlanganyela esifundisweni sabapostoli. Yazi lento yobulwane egcwele umhlaba wonke iqhamuka ekuthini wonke umuntu uzenzela into ngendlela yakhe. La kungekho khona isifundiso abantu benza into abayithandayo. La kungekho khona isifundiso esilawula abantu benza abakuthandayo nabakubona ku-right. Ibandla yindawo yesifundiso sinye. Ma kuvuka umoya wezilimi siyathandaza. Ma kuvuka into enje ufonela abazalwane bakukhulekise. Siyinqoba kanje thina lento siyinqobi ngebhamu. Siyinqoba ngomthandazo ngoba ma kudutshulwa ingane yakho nawe usuyodubula omunye nawe uyafana nalo dubulo omunye ngoba nawe uqeda umphakathi. Kodwa kunezixazululo ezisethwe uNkulunkulu eziqhamuka kuNkulunkulu. You belong to a church. Say I belong to a church. Kithi bazibophezela number 1 kuphi? Esifundisweni sabapostoli. Number 2 bazibophezela ekuhlanganyeleni. Iza nje noma ungakaboni ukuthi kwenzakala nempilo yakho noma abanye befakaza wena kunganyakazi iza nawe. Ngiye ngithi lapha na ebandleni eKRC eMaritzburg
ngithi mina usendaweni e-right uma ubona abanye besizakala ukuthi akakenzeki kuwo. The fact ukuthi lo seceleni kwakho uyafakaza kusho ukuthi mhlawumbe usuku lakho alakakafi kodwa usendaweni e-right la kwenzeka khona izinto. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Bazibophezela ekuhlephelenisa ibandla indawo la khona onodadewenu njengoba bakini bakuthuka nje bathi uyisibhedwe wahlulwa isikole ukuthi mawufika ebandleni yakho uthole lo judgment. Umphefumulo wakho udlaphi? Ulashwaphi? Umoya wakho ukhululwaphi? Masuhlaselwe yinkinga zempilo nama-stress nama-depression nayo yonke lento eyenzakalayo empilweni yakho ekwehlelayo nekwehlelayo, uphungule imithwalo yakho uyilahlaphi? Yikho abantu bebulawa ama-anxiety nama-depression, abantu bayagowa, abantu they are going through a lot, abantu badlula ey'meni ezinzima and abanayo indawo abangaventha kuyo, abangakhuluma kuyo, abangahlambuluka kuyo, abangakhuleka kuyo. Yikho abantu bey'bulala. Bawubukele phansi umsebenzi webandla. Nabantu lapha enkonzweni abanye bafika befuna ukuyibulala. Hleka yonke indawo ngifika kuyona uma ngixoxa istori somfana wangifonela. Awusambulo, hayi ngiyayibulala manje mina, ngiyayibulala manje mina. Ngangikhathele yabo nje bangalali nje nakule weekend ngibhizi manje. Kuba ngiyafika lapha endlini ngo-1 ekuseni kunomuntu ongifona, hayi ngiyayibulala manje. Kumanje ngiphezu kwe-bridge manje ngiyayiphosta senukutshela ukuthi babusambulo uyobatshela ekhaya ukuthi ngiyasibulala manje. Uma manje sesimeni lakho noma ungakhuluma into ngeke azakuze umnyeka.